Sanibonani wengane zakwethu ake nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphike la kuzofinyelela khona le video wengane wethu ngabe uqala ke ukungena kule channel ngicela usubscribe. USAGCWELE Amathafa Owesilisa waseshowe ofuna ngamaphoyisa ngamacala amathathu okubulala nokuzama ukubulala. Ucela ke onolwazi ngomnumzane isicelo Dambayi isikhakhana neminyaka engu-33 athinta amaphoyisa ke ngoba ke usola ngokuthinteka ke ekubulaweni kwamalungu amathathu omndeni wakwamkhize okwenzeka ke mhla ka-12 ke kuMbasa April 2023 eMtilombo ke eShowe. Kwabulawa ke umnumzane Duduzo ke Mkhize oneminyaka engu-26, unkosikazi ke Nokuphiwa Mkhize oneminyaka engu-33 nomzikayise ke Mkhize oneminyaka engu-13. Ilanga ke labiya ngaludaba ke ovela khona ukuthi ke umndeni uhlaselwe nje abasola ke babefuna ke isibhamu kwelinye ke ilungu lomndeni. Kulodaba ke saveza ukuthi ke abasola bakhilisana ke nomufi Duduza ke okwahola ekutheni ke bamdubule. Wathi uma bebona ukuthi ke kunamanye ke amalungu omndeni ke ngaphakathi endlini ke bangena bavulela ngenhlamvu ke kuwona. Ilanga ke laphinde ke lathola ngomthombo walo-ke ukuthi ke usikhakhane ke ube uhlupho ke emphakathini. Estatementini esikhishwa ngamaphoyisa ke siveza ukuthi ke kulamacala ke umsola oyedwa uthuthukana imithetho wabosha ke ngosuku olulandelayo lokwenzeka kwesigameko. Ilungu lomndeni elingeke lidalulwe ke ukulivikela lithe ke isimo sesibi ke njengoba ke umndeni usekubhaceni ngenxa yokucanasa ke kwabasola. Kunzima ke ukubuyela ekhaya. Omunye ke wababulali ke usacanasa ngaphandle. Besicela ke ongaba ke nolwazi ke ngeke ke athinta amaphoyisa ngoba ke siyesaba ukuthi angabuya ke azosicedela, kusho ke ilungu lomndeni. Ongaba nolwazi ke ngosikhakhane ecela ukuba axhumane nomphenyi wecala udetective ke Sentsheni Celani Majozi inombolweni ke ethi ke 072 10 ke 77 ke 756 noma ke kuyamala ke ethi ke 08600 10 ke 111. Wengane wethu ke lezi ndaba ke engithe nganthola zona mina sengiphuma njalo ke ngintatheli ya ku YouTube.